Sanibonani, igama lami uLungile Khambule, ngiyajabula ukuba nani namhlanje. Namhlanje sizoxazulula isibalo esinesigaba esisodwa. Umbuzo wethu uthi kumele sixazulule isibalo sethu kuze sizothola uX, futhi kumele sibheke ukuthi mase simtholile uX usinikeza yona inamba elungile na. Sizokwenza kanjani lokho? Kuze kuzoba lula kumele sisuse u3 lo wangaphansi. uX phezulu kwa3 kuyafana nokuthi sithini 1/3 ophindwa phindwe ngo-x usinikeza 14. U1/3 kuyafana nokuthi sithini uX ohlukaniswe kayi3. Uyabona ke? Manje basithi uhlukaniswe kayi3, masuyisusa ke lo 1/3 soyenza kanjani? Sizophinda phinda ngo3. Ngoba phela bosophinda phinda ngo3 uyasuka lo 3 ongaphansi, thi ngikutshengise kanjani. Phela anithi uX ongaphansi kwa3 kuyafana nokuthi sithini uX uhlukaniswe kayi3. Kuze simsuse lo 3 kumele siphinda phindwe ngo3. Masiphinda phinda ngo3 siyabona ukuthi u3 lo uyasuka bayakhanselana kusala uX wodwa. Into siyenza ngapha kwesokunxele kumele sikwenze kwesokudla, yabona ke? Ngakho isothini 14 naye simphinda phinda ngo3. Masimphinda phinda ngo3 sitholani? Sithola ukuthi kuzosala uX wodwa ngapha kwesokunxele, uyabona? Futhi ke u14 uphindwa phindwe ngo3 sothini 3 ophindwa phindwe ngo10 sineza ngakhi 30. 3 ophindwa phindwe ngo4 sineza ngakhi 12. 10 30 plus 12 sineza ngakhi 42. Nayo ke impendulo yethu. Nangapha kuzobona ukuthi kuyafana. I-fraction yethu ya 1/3 masiphinda phinda ngo3 sosala ngoX kuphela. Kodwa ke asikakaqedi, kumele sibheke ukuthi lo X wethu lempendulo esitholile for X masiyifaka kusibalo sethu isinikeza impendulo elungile na. Asiyifake ke esibalweni sethu sibheke ukuthi sithola yona ke impendulo elungile. U42 mohlukaniswe kayi3 kumele asineze u14. Sibheke ke ukuthi u42 mohlukaniswe no3 kahle kahle vele usineza u14. U3 ungena ngakho u4 kayi1. U1 mawuphinda phinda ngo3 sineza 3, simbhale phansi. U42 mase susu 32 kusala ngakhi 12. U12 ungena u3 ungena ngakho 12 kayi4. Ngakho ke impendulo yethu sineza bani u14. Yabona ukuthi sesithola impendulo yethu. Ngiyabonga ke. Kuze sibonane futhi. Bye bye.